Hallelujah. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Sibingelele inceku kaNkulunkulu baMakhefula, uMaMakhefula. Sibingelele nomama wethu uMamsokhela, baMsokhela, uMamfundisi uMtshangase, noBamtshangase ukhona. Ngibingelele my beautiful daughter. Amen. Baba. Amen. Sibingelele nomama bethu esibahloniphayo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Sibingelele nebandla lonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen. What I've observed, most of the speakers are import. They are from UK. I think I'm the only one from KwaZulu-Natal. And I'm proud that I'm from KwaZulu-Natal. Amen. So I'm not going to frustrate my life, biting my tongue. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, asimbonge uNkulunkulu ngendlela le conference ephakeme ngayo. Amen. Iqinile. Uyazi isahlezi phansi ienjoyile ukuba phambi kukaNkulunkulu ngakhiwe ngale ndlela. And siyabonga uNkulunkulu ukuthi uvusa abantu besifazane abasha ukuthi bamele uNkulunkulu ngale ndlela. Amen. Sidlile bazalwane. Siyabonga kakhulu umthandazo wethu ukuthi uNkulunkulu nabantwana bakhe abasebenzisile to organize this conference, ababusise and abakhulise. Siyakholwa ukuthi kuyisiqalo okukhulu kuseza. Amen. Sibongele kakhulu. Because of time, I won't say much. uNkulunkulu ukhulumile ngendlela emangalisayo. Amen. Yeke ngisavula kakhulu amavesi ngizowasho nje nawo uNkulunkulu abheki enhlizweni yami. Amen. Ngizocela ke sivule izwi lapha encwadini Ruth chapter 3 verse 11. And now my daughter, fear not, I will do for you all you require. For all my people in the city know that you are a woman of strength, worth, bravery, capability. Aphile yambusisa. And now my daughter, fear not, I will do for you all you require. For all my people in the city know that you are a woman of strength, worth, bravery, capability. Amen. Ngokuba wonke umuzi wabantu bakithi uyazi ukuthi ungowesifazane olungileyo. Amen. Restoring the character of Jesus, umuntu wesifazane. Amen. Uma sibheka impilo kaRuth iyabusisa ngendlela emangalisayo. Uma sibheka impilo kaRuth iyabusisa ngendlela emangalisayo. I-background kaRuth uma uyibheka ibingamvumeli uRuth ukuthi angaba yinto. Number 1, uRuth ungumMoab. Lesi sizwe sakwaMoab savela nge-incest. Intombazane ilele noyise imdalisile. Yaba pregnant. Kwavela uMoab. And uMoab ubene problem ukuthi uzothi kuLot. Uzothi mkhulu ngoba uzalwa indodakazi kaLot, noma uzothi baba ngoba uzalwa uLot. Uyabona ukuthi une-identity crisis. So uRuth uqhamuka esizweni esinjalo. Number 2, uRuth ungumfelokazi. Number 3, uRuth asizwa ngebackground yakhe noma
ngabazali bakhe kusho ukuthi ngamanye amazwi uyino-name bread. Number 4, uRuth, she was no more a virgin. Number 5, njengoba uRuth eya eBethlehem eJuda, she's a foreigner. Zonke lezi zinto bezimvimba uRuth ukuthi angaba utho. Kodwa kuthengekathi uma bezala wakhe uNaomi esebuyela ezweni lakubo ngoba uzwile uNkulunkulu ukuthi ulihambele noma ulibuyele izwe lakubo. uRuth nosisi wakhe sister-in-law uOrpah bathi nathi ma sihamba nawe. uNaomi ngenkathi besendleleni sebathe enhlizweni yakhe uthi angifuni ukuhamba nabantu ngoba benindabukele noma bephoqwe isimo ukuthi bahambe nabo. I'm going to put you in a test ukuthi ningilandela ngoba ningilandela noma ningilandela ngoba ningidabukela niphoqelelwe isimo. Uthi madodakazi ami buyelani endlini zomama benu, buyani ekungilandeleni. Lithi uNkulunkulu ngenkathi esho njalo bobabili they raised their voices and wept. Ngezwakala bobawu-2. Akumnyakazisanga lokho uNaomi. Wathi ngizonifaka ku-test number 2. Wathi madodakazi ami ngiyakhulula buyane kungilandeleni. Awekho ama-benefits engisazowathola kimi. Mina sengimdala. Kona uma bengathiwa ngalobu busuku bengaba nomuntu wesilisa kuhlale umntwana eswini noma abantwana eswini beniyabalinda yini baze bakhule bese niyabagana. Nginikeza inkululeko yokuthi uyelani endlini zomama benu. Baphinda futhi bobabili bakhala. Ukuthi bakhalile akubona okuzoshintsha isimo. Kodwa into ezoshintsha isimo ukuthi emva kokhala umuntu wenzeni. Ayangizwa. Ngoba sonke siyakhala. Njengoba sinandlini nje kukhona abanomoya kaOrpah kodwa kukhona abanomoya kaRuth. Bakhale bobabili. Kanti ngenkathi ekhala uOrpah ukhala uyarivesa. Yezwakala ubuyela eThixweni sakubo, ubuyela esizweni sakubo, ubuyela emndenini wakubo. Kodwa uRuth wanamathela. Ayangizwa. Kanti ngenkathi enamathela, hey my God, kukhona into eyenzakalayo. Yezwakala uthi uma bezala wakhe nangu udadewenu usebuyele emuva nawe mlandele. Yezwakala sebathi le ntombazane ithi mama ungancenga ukuthi ngibuyele emuva. Yezwakala angilandeli ngoba ngilandela wena kodwa ngidonswa idestiny yami. Ayangizwa ukuthi ngizalekwe kwabawami akusho lutho kodwa into engifuna yazeke ukuthi ngeke ngife ngiwuMowabi. Ayangizwa. Ngamanye amazwi njengoba enamathela uNaomi uyithayi kaMoya Oyingcwele. Yezwakala so-ke ngenkathi enamathela uNaomi kukhona into esuka kuNaomi ingena kuRuth. Ayangizwa. Ngoba abantu abaningi uma kukhulunywa ngecharacter kaKristu bacabanga ukuthi siyazenza. Kanti ngeke noma usuthanda ukwazi ukuphila impilo kaKristu. That's why umuntu mengasindisiwe you never hear God ethi bangcwele. Ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi ngeke ube ngcwele.
ngizwa kukhona izinto ezisangehlula ngoba ucabanga ukuthi umsebenzi uzobenziwa uye. Lo muntu ufana nomuntu othi angeke ukukhwehlela qala bese ndiya kadokotela. Kanti ngiya kadokotela kuze uye ukukhwehlela. Ngoba hey my God, asiyeke izono kuze sindiswe. Siyasindiswa kuze siyeke izono. Ngamanye amazwi uma samukela uJesu, samukela umayelisi. Ayangizwa. Uthi uJesu kuwe nginikeza impilo yakho. Bese uyamvumela ngiphile, ngibe intombi ngawe. Yezwakala. Lexwazi uPastor Paul ethi angisaphili mina, kodwa nguKristu. Yezwakala bazalwane. Uyakhumbula ngenkathi uMaria efikelwa ingelosi. Ingelosi imtshela insumansumane. Ithi you are going to be pregnant. Uthi uMaria, how come? Ngoba angiyazi indoda. Yezwakala. Ithi ingelosi kuye. Oh my God. Maria, don't worry. God is not after your ability. He's after your availability. Yezwakala. Ngamanye amazwi wena avail yourself. Fuma. Yezwakala. Lo msebenzi uzowenziwa uwe. Amandla okuthi ukhulelwe azofika nomoya engcwele. Umoya oyingcwele uzokwehlela phezu kwakho. Amandla ophezu konke akusilelele. Ngamanye amazwi akuwena ozokwenza umsebenzi, wena kwakho vuma. Amandla azofika noNkulunkulu. That's why engekho umuntu ongazincoma athi yena uyakwazi ukwenza, uyakwazi ukuphila impilo engcwele. Kuyezwakala bazalwane. Umyeni wami used to say, umuntu othengisa ngomzimba ngiyafana naye, nomuntu oyisidako ngiyafana naye. Into engihluke ngayo umusa kaNkulunkulu. Yezwakala. So ngamanye amazwi abantu mangabe kukhulunywa ngecharacter, restoring the character of Christ, bacabanga ukuthi lento izokwenziwa uye. Kanti ngeke wena kwakho avail yourself. Here I am, Lord, use me ngendlela ofuna ngayo. Zimbili izinto uNkulunkulu azifunayo kuwe uma ezokwenza umsebenzi. Ufuna your permission and your participation. Kuyezwakala. So bese uNkulunkulu enza umsebenzi. These days bazalwane, we need abantu besifazane. Oh my God, abazovumela uKristu aphile kubo, aphile ngabo. That's why kubalulekile ukuthi emthandazweni wethu singakaphumi kanje. Singenzi sobendoda neyolahleko. Siqale ngento ogcinwa ngayo, sigcine ngento oqalwa ngayo. Indoda neyolahleko yafika kuyise, yathi Father give me. Nginikeze ifa lakho. Uyise wamnika ifa, wahamba wasaphaza. Sephelile esafisa ukudla umdumba wenkulumo, warealize ukuthi ngiqale ngento befanele ngcine ngayo. Uma ngabe sethi ngizobuyela kubaba, ngifike ngithi baba ngonile. Uma sefika kubaba wakhe, akabange sasho ukuthi Father give me, wathi Father make me. Okuyinto abefanele ayisho eqaleni, ngoba before sithi kuNkulunkulu give me, kufanele sithi Father make me. Kuyazwakala bazalwane. Ngoba into ebalulekile ngaphezu kwento esiyenzayo yinto esiyiyo. That's why uJesu uma ngabe buza abafundi bakhe uthi abantu bathi ngikubani. Akasho uJesu ukuthi abantu bathi ngiyenzani. Ayangizwa. Ngoba into ebalulekile ukuthi
private failure and a public success. So abantu abaningi bajaha ukuvela ebantwini benza izinto kanti lento yenzayo ayisho into oyiyo. Yezwakala. That's why uJesu umekhuluma nabafundi uthi niyobabona ngezithelo zabo. Akasho ukuthi niyobabona ngama-gifts. Yezwakala. Kodwa uthi niyobabona ngezithelo. Ngoba kukhona i-fruit tree, kube khona i-Christmas tree. Asifani lezi zinto. La kwi-Christmas tree ufika kugaxwe ama-gifts. Yezwakala. Kugaxwe ama-wash, kugaxwe ama-radio. Abukho ubudlelwano phakathi kwalezi zinto zenziwe njani? Zigaxiwe. Yezwakala. Kodwa kwi-fruit tree ama-fruit yezwakala yiwona achaza ukuthi hlobo luni lwesihlahla. Hhayi angizwa. Ngoba noma kungathiwa isihlahla somapula kodwa uzobona nge-fruit ukuthi hlobo luni lwe-aphula. Ngoba khona ama-aphula ahlaza, khona ama-aphula yellow, khona ama-aphula abomvu. Yezwakala. Uma ngabe ama-fruit angekho ngeke uzukwazi uchaza ukuthi hlobo luni lwe-aphula. Yezwakala. Kodwa i-fruit iyona echazayo. Hhayi angizwa bazalwane. Lalela, i-fruit ayikwazi ukuvela isihlahla singakhulanga. Hhayi angizwa. Thina isikhathi esiningi simthatha umuntu ukuthi ukhulile nge-gift. Yezwakala. Kanti kuyenzeka i-gift igaxwe emntwaneni. Uthola ukuthi une-gift kodwa uyabhibhidla. Yezwakala. Ngoba lo muntu obesibusisa nge-gift uzothi ubusumlandela i-fruit ayisabonakali. Ubethe umhlabeleli nabantu babone sihambe sokwakhe. Ngamanye amazwi kulindele ukuthi njengabazalwane siveze ama-fruit azokhomba ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu. Hhayi angizwa. Ngiyathanda uDavide. uDavide ngasese wabulala ibhele, wabulala ingonyama, engabonwa muntu ngasese. Kwase kuthi phambi kweshwele wabulala uGoliathi. So kubalulekile ukuthi unqobe ngale ungabonwa muntu. Uze noma usuyanqoba phambi kwabantu kodwa unqoba umuntu oqale wanqoba ngayo. Hhayi angizwa. Ngoba kuyenzeka ukuthi i-gift iphakamise kanti iphakamisa iyobeka la okuyi-character kuphela engakwazi ukugcina. Hhayi angizwa bazalwane. So uRuth bazalwane engumowabo, engumfelokazi, eyinonebread noma e-virgin, eyiforena, kodwa wafika eBhetlehema kwabona umuzi wonke ukuthi lo ungowesifazane olungileyo. Hhayi angizwa bazalwane. Wa-overtake ngisho abazalelwe la kwaJuda. Mina ngimzwe kahle uPhusha. Kuyezwakala ukuthi kwesinye isikhathi siba busy sikhulume nge-background yomuntu. Kanti thina esingayanga ezazinto sihlezi 20 years kodwa i-character kaKristu ayibonakali. Ngoba lento ayinandaba ukuthi usindiswe nini. Ungasindiswa namhlanje u-overtake umuntu ona-30 years esindisiwe. Ngiyaye ngithi into zikaNkulunkulu kuya ngendlela okufuna ngayo. Amen. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu simjaje, simkhansele, kanti asazi ukuthi ngane uthini noNkulunkulu wakhe.
kodwa phambi kwabantu uqashule intaba. Yezwakala phambi kwabantu ubulala amabhubesi. Phambi kwabantu ngomhlatho wombono ubulala amasosha ango-1000. Phambi kwabantu uzibhula amasangensimbi. Kodwa ngale esithe, hey my God, ngazo lezinwele ezine-anointing. Yezwakala uyoqamela ngenwele ezine-anointing, uyoqamela emathangeni kaDilayi. Yezwakala ngoba iproblem yakhe, he was physically strong but morally weak. Ayangizwa wayekhulu uSamson ubulala lengonyama ebonakalayo, kodwa lengonyama ye-last. Lalela uDilayi noma singamblame, uDilayi alishisa ukuthi balekelana uDilayi, lithi balekelana iy'nkaluko zobusha. Ngamanye amazwi uDilayi akuyona inkinga, kodwa into eyinkinga yilentela kuwe efuna uDilayi. Iyazwakala uyakuba ngifuna ukubamba igundane, into engiyenzayo ngiyahamba ngiyothenga i-Retex. Angiyi ukuyothenga i-Retex ngoba ngithanda igundane. My motive is to kill leli gundane, kodwa ngibekela into eliyithandayo. Hey my God, ethi mina ngibeka i-Retex ngihambe ngiyolanda. Angigijimi ngifunana negundane ngizodlisa i-Retex. Kepha ngithembe into esegundaneni ukuthi yona ezongenzela umsebenzi. Kepha ngoba lento ela egundane esegundaneni izodrayiva igundane, lingathakwa muntu, lingaphopha muntu, kodwa lidonsa liphushwa yilento ela kuyo. Ngamanye amazwi noma lingathandaza igundane, lithandazela ukuthi awakhishwe atoyitoye, kukhishwe wonke ama-Retex. Ayito ngeke lowo mthandazo uphendule ngoba i-Retex ayinankinga, inkinga yilento elakuyo. Ngamanye amazwi kufanele lingafuni ukudila ne-Retex, alidile nento elakuyo. Ngamanye amazwi ne-talent. Kuyazwakala igundane uma lifika kuchithwa i-Retex libona ukhisimusi, ngoba bathandayo bathi i-Retex ithesta kamnandi la emlonyeni wegundane. Ngenkathi lidla liya-enjoya. Uma ngachabuka mina ngiyumama hlaba lidla ngithi hayibo wegundane ukufa lokho. Ngathi igundane usudlala ngami wena, unamona ngoba sewadlulela isikhathi. It's my right, it's my body. Uyezwakala noma sendlile igundane kuzoba sengathi abonakalanga lutho, ngoba inkinga ayikho kusasa, inkinga ilapho sekungaphakathi. Ngoba lento elidlela i-enjoya iyajika emva kwensuku. Kuyezwakala ijikisile phakathi yenze amathumbu abe uphonko. Yingakho noma sengiyachabuka lindwazile igundane, liyafuna ukubaleka akusabalekeki, lijikelwe yinto ebelidla lithetshani li-enjoy. So-ke noSamson iproblem yakhe yayinjalo. Kuyezwakala uDilayi noma ngaba khona, kuyezwakala kodwa umedile ngalento efuna uDilayi, ngamanye amazwi kufanele adile nani nekharetha yakhe, ngoba uma edile nekharetha yakhe kuzoba sengathi akekho uDilayi ekhona. Kodwa uma inkinga ila kwikharetha yakhe uzoya uDilayi kanti akazi ukuthi uDilayi ngi-trap noma enezweni soft nezandla ey'thambile, kodwa kuzona lezandla ey'thambile zingozi yakhe, zingozi zidlula amasosha ku-1000, zidlula ingonyama. Ngoba lo Dilayi aya kuyo
igama elithi Delilah lisho to be brought low. Kusho ukuthi Delilah uyamsusa kwiposition, amehlise. Igama elithi Delilah lisho to be made thin. UDelilah uwenza uzanza moyeni. Igama elithi Delilah lisho to be made weak. UDelilah uwenza ube buthakathaka. Igama elithi Delilah lisho to be emptied. Noma ubune gift engakanani. Yezwakala uthi uma ngabe ushumayela usukumishosha. Kodwa le gift izonikezwa yini? Icourage. Amen. Ngiyamthanda uDeborah. uDeborah uma ufunda ngaye chapter 5 Judges verse 7 ngisho ukuthi sifunda kuthi abapheka abaholi baIsrael babeyamuka yaze ngavuka mina Deborah ngavuka ngikunina kaIsrael. Uma ubheka leli gama elithi Deborah lisho inyosi encane ngosize futhi kubeke ibuthakathaka kodwa into ekuyo ayangizwa. Kusho ukuthi noma uDelilah angaba umuntu wesifazane abukeke ebuthakathaka kodwa uma ene-character ngiyezwakala uzobalekisa izimalanga zamadimoni kanti asibalekiswa uDelilah kodwa sibalekiswa into ekuDelilah. Ngiyezwakala ngoba uDelilah unani? Character. Uma ufunda Judges chapter 4 verse 4 kuthi uDeborah umkalaphi umprofetikazi umehluleli wezwe. Angithi sithe inyosi. Yes. So angithi kuthiwa you are busy as a bee. Uyinto umunye kodwa uyizinto eziningi. Ngiyezwakala unengeniso emzini wakhe. Kusho ukuthi uma yenza inkonzo yasekhaya uya-excela. Ngiyezwakala kuze kusho ingane kusho nomyeni athi baningi abesifazana abaphuthele kodwa wena ubadlula bonke. Ngiyezwakala ngoba kubalulekile uyabona sikhuluma nge-character. Abantu abaningi bacabanga ukuthi sikhuluma spiritual kuphela even social. Ngiyezwakala ngoba kufanele ukuthi uma ungumuntu wesifazane osindisiwe ngisho noma usebenza nabantu besilisa kodwa i-character kaKristu kuwe ikwenze noma bakhuluma imikhuba kuthi uma qhamuka wena thukathulani nami useqhamuka umfundisi. Awukaze wena uthi umfundisi kodwa impilo kaKristu oyiphilayo ibenza bagenza amahlazo ukhona. Ngiyezwakala bathi bebhantswa abantu besifazane ngapha kodwa kuthi uma seqhamuka wena zifingane izandla ngoba bayabona ukuthi akuyena umuntu wesifazane lo uKristu lo. Ayangizwa ngoba noma sekuthiwa umyeni udakiwe akayifuni lento yakho. Ngiyezwakala kodwa athi bese khuluma emsebenzini athi mina anginankosikazi nosuka sambe mina ngiyathandazelwa. Ngiyezwakala ngoba noma engayifuni lento yakho kodwa i-character kaKristu imenza kanhlali nonkosikazi kodwa ngihlala noJesu endlini. Uyezwakala uyakhumbula uZakewu uzwa kuthiwa nangu uJesu. Uyezwakala kwatholakala ukuthi uZakewu unenkinga fishane. Ngiyezwakala uma ngabe ethi ufuna ukubona uJesu ufihla isihlungu. Ngiyezwakala ngoba kuyenzeka abantu befuna uyabona abantu bakhathele ukubona amakhono bafuna ukubona uJesu. Ngiyezwakala angithi ukubezwa sekusho bona abantu abangakholwa umukula nje ingoma engasho khona bathawu kanti nomzalwane uyayicula yini. Ngiyezwakala ngoba bayamazi ukuthi umuntu okholwayo kufanele aphile kanjani. Ngiyezwakala uma ngabe usathu maqatana komakhelwane sebefindlike tuhamba
asizeni uma Mdlalozi uyena ozosixazululela lenkinga. Siyezwakala ngamanye amazwi Mdlalozi abafundi wena kodwa abafuna uJesu kuwe. Amen. Ngisho sinomyena sigijima sibakisha siyoshumayela uyasibuza sithi ngayibikila ngithwemyeni wami uyazi abantu njengoba sigijima kangaka sishobashe abantu abafundi na ngalendaba nathi mina kuma Mahlaba noba Mahlaba sizobenzelana abafuni thina yezwakala kodwa abafuna uNkulunkulu onakithi yezwakala yingakho ingekho into ethi si-invite nje ngoba singcono cha abantu bazifunela uNkulunkulu yezwakala. So uza-ke wathi ushona ngaphi akakwazi ukubona uJesu ushona ngaphi akakwazi ukubona uJesu kodwa praise God nearby there was a tree. Yezwakala waqonda kuso lesihlahla kwakungenzeka uthola ukuthi isihlahla sikhona kodwa unenkinga esefikile esihlahleni ngoba phela nazi ihlahla kanjani ayifani. Do you know ukuthi kukhona ihlahla othi ukhwela kuso siwe nawe umzala nokuthakathaka yezwakala othi uyohlambuluka kuye ukuthi ayibongenenkinga ngizingilele ngiphuphuphrana sesimuforum wethu sobabili athawe uhlala lapha udlala uMahlaba mina nje ukubona ngibamba uhlelo emkonzweni ekuthule ukuthi inyama kodwa nje ngishwaphuluza nasaba siyezwakala angithi uyasibona lesihlahla ukuthi befanele ngaso abona uJesu kodwa uwa ngaso. Yangizwa umamlo. Amen. Kube khona isihlahla othi ukuthi uyogibela kuso sinenguzmananga zameva siyahlaba uyamazi abazalwana abanjani othi noma uyambona umuntu osandisindiswa umi nalo mama uthi kasilonise umntwana uzobe sabuya yini kusasa endlini yezwakala ngoba nje esondela kuye phethe njani uyayihlaba. Omunye uthola ukuthi lesi sihlahla ugijimela kuso kodwa uthi siyashelela asinazi izinto amagatsha obambelele uthi yezwakala umzalwane owa usufike kuye. Kube khona ezinye izihlahla othi usugibelile kuso ugibelekile kodwa hayi amahlahla yezwakala akusiphe awubona ubusaphe ufuna ukubona uJesu yezwakala usithwekile umuntu angamboni uJesu esefike yezwakala uyakhumbula uJesu enambile wabona umkhiwane nethemba lokuthi uzothola isithelo uma ngabe efika amahlala yezwakala nofuthi wasikhesa aphinde kumele lutho kuwo khona abantu abakathethayo usekule uthi uma ngabe usondele kuloya mzalwane uzosizakala spiritual usufike khona bese kuba khona ihlahla uthi ugibela kuso zakhe akugibeleki uqhuma imsipha side umzala nokuphakela yezwakala ocabanga ukuthi yena uyinayiyo ngoba ekudizeva ngalomusa ovesathi nje wena awusindiswanga
bese wena wadalelwa isihoko. Amen. Bese kubakhona ezinye izihlahla othola ukuthi sifishane noma usungivele kusona uyasifanela kahle. Sifishane umuntu obese uthi hawu lo uyasifanela nawe. Yezwakala. Kodwa praise God sikhona lesi sihlahla uzake uhathi ukuba gibele kuso wakwazi ukubona uJesu noJesu wakwazi ukubona uzake ngamanye amazwi isihlahla saba i-point of contact. Yezwakala sahlanganisa umuntu noThixo wathi uJesu namhlanje sesifikile emzini wakho. Ake sithandazele lokho ukuthi Baba make me, shape me, mold me. Abantu babona uKristu. Amen. Noma angisavula umlomo ngamshumayeza athi kodwa ngadliwa impilo yakhe. So Thixo akasize siyabadinga abantu besifazane abaze bathebululo. Uyakubona uBowazi, uyafika uBowazi, umefika ebaningi abantu besifazane abaphuthuzayo, kodwa wathi eyamabane leyantombazane ukhona into ayikhayo kuRuth. Yezwakala elenza akubalule phakathi kwabantu besifazane. Yathi Nceku yile ntombazane okuthiwa kunawo ufike nayo evela kwaMowabi, isebenzile kusukela ekuseni laze lashona ilanga iphumule kancane. Yezwakala so sizimuzwa la uBowazi, hey my God, esethi umuzi wonke wakithi uyazi ukuthi ungowesifazane olungileyo. Bangafa abantu bafisikho. Uthola ukuthi agcwele amakholwa kodwa bayashuda abantu abazoveza baportraye uKristu njengoba injalo ebantwini. Akube umthandazo wethu Thixo awuvuselele i-character kaKristu kimi uze ngibe ngowesifazane we-Prophets chapter 21 ukala verse 10 okuthiwa ungatholaphi owesifazane okhuthelele noma ulungileyo noma unamandla. Kuthiwa inani lakhe lidlula amarubi. Yezwakala amarubi kuthiwa itshe lekhethe elalitholakala kwi-Red Sea, elalingatholakali kalula, linenani eliphakeme. Kuyezwakala. And uma ubheka la matshe ayigugu anexabiso akatholakali kalula. Yezwakala ukuba nje idiamond igcwele umgwaqo nengane ehlala ngawo ingaba libizi kanje, kodwa into eyenza ibe expensive kanje ukuthi yitsheli igugu elingatholakali kalula. And to your surprise uNkulunkulu la matshe akhethelela igugu uwenze abasikazi. La matshe angemahle angakhethekile uwathola khona umgwaqo sesesiwashanele. Yezwakala. So siyabadinga abantu besifazane abazoba ngamatshe akhethekile, amatshe ayigugu, amatshe angatholakali. Kube question ukuthi ungatholaphi owesifazane onje. Yezwakala. Ngamanye amazwi uyabaluleka phakathi kwabantu besifazane abaningi, kodwa avele eyivela kancane. Yezwakala. Yenze abantu baconsa amathe ngisho abantu besilisa
abe nento yokuthi uma kwakuthiwe ngithole lolwahlobo lwalonkosikazi ngakuyobe ngibusisiwe ngoba uhlobo oluyigugu olukhethekile oluyivela kancane. Ngakho-ke ungesabi ukuba into engajwayelekanga ngoba vese you are unique and you are special. Yezwakala kufanele ungasabi uyintombi uhlala ungajola ngoba ukujola into ecommon kodwa ungajoli into eyivela kancane. Yezwakala so abanye baze babe namahloni ukuthi ipressure abantu bayangihleka ngoba angijoli. Ufuna ukwenza into ecommon kanti wena you are so special and you are unique. Father, make me. Akesiphakame sibeke nawe. Akesiphakame izandla. Siya connecta and we sign yokuthi Lord, I surrender all. Uthi uMaria sokwenzeka kanjani ngingayazi indoda Maria, don't worry. Moya ingcwele uzokwehlela phezulu kwakhe amandla ophezulu konke akusibekele. Uthi uMaria kakade ngincekukazi yenkosi makube kimi njengokusho kwezwi layo. Ngamanye amazwi Lord, I avail myself. Hallelujah. Ngifuna ukuphila impilo kaKristu kwifamily babona uKristu, amakhelwane babona uKristu, emsebenzini babona uKristu, kwicommunity babona uKristu. Kule South Africa kudingeka abantu besifazane abazophotheya isithombe sikaKristu. Here I am, Lord. I avail myself. Bakhona abantu besifazane abalandlile. Please close your eyes. Bakhona abantu besifazane abalandlile. I don't care ukuthi background yakho ithini. Kodwa i-background yakho ayisho into oyiyo. And musukulibala uchitha amandla akho entweni ongeke usakwazi ukuyishintsha. Ukuthi uzalelwe kaMowabi ngeke usakushintsha. Kodwa ukuthi uzofelaphi uzokushintsha. Hallelujah. Yiba umngani kaNawo kuze kuwe kwenze izinto ezingenakwenzeka ngobabantu. Ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uNkulunkulu okwazi ukushintsha isiqalekiso sibe isibusiso. So uNkulunkulu akwazi ukuthi uRuth ofike isimo sakhe sinje ebhekele eMajuda efike ekhothoza kanti la kuye kufihlwe umnikazi wensima akhothoza kuye kanti la kuye kuvalelwe ugogo noma ukhokho kaJesu. Here I am, Lord. Orahabi babethekisa ngomzimba kodwa ngelinye ilanga wafihla amadoda kaThixo. Kanti loRahabi ubethekisa ngomzimba kuye uvalelwe in mighty woman of God. Ukuzothi uma kubalwa ukhondolo lukaJesu abhalwe loRahabi. Cela thambisa uze ngaphambili moya oyingcwele. Ngicela abazalwane siculele iculo moya oyingcwele. Let us close our eyes, brother, and let us focus on our Creator, the one who has called us to this place. He knows to change our lives. We need to be a friend of the Holy Spirit because we have but we can conquer. Heavenly Father, I thank you, mighty God, for giving us the Spirit, the Holy Spirit, to accompany us. Heavenly Father, I thank you. And it is the grace of the Holy Spirit that accompanies our life. Heavenly Father, I thank you, Lord. Thank you, Lord.
Like that. The Spirit of God is saying there are women here that they are saying in their heart, don't do it tomorrow, but do it today. Change my character.